Sanibona nonke bathandi bohlelo lika Dr Mnguni TV uprofessor wenu bafowethu sengibuyile umthandi wabantu namhlanje ngizokhuluma ngendaba enkulu ngizothanda ukuthi ngibheke lento ekuthiwa isinyama ngifuna usibheke ukuthi senzakala kanjani ngoba sesihlolile kubantu kuthi unesinyama waya kumthandazi unesinyama waye sangomeni unesinyama waya kumprofeti unesinyama isinyama senzakala kanjani na isinyama ukuze uzosiqonda uma kuzoshona umuntu ekhaya nangagezwa ngenkukhu nangagezwa noma ngembuzi lo muntu lo uhlala kuwe noma uhlala kini nina bantu bakubo na anakhele lento kuthiwa isinyama into zenu zibemnyama uhamba nani uyaphazamisa uzothi uma uzohamba udibane nentombazane ephuphunyelwe isisu nambatha ndawonye nayo kanti iphuphunyelwe isisu yangageza wena uzothola isinyama ongowesilisa uma intombazane izophuphunyelwa isisu wena yise wangageza yona yageza uthola umnyama lapho uma uzophunyelwa isisu ungagezi wena noma ungenzi lutho olwenziwayo uthola isinyama uyasithola futhi ngokuthi uhambe uye emalibeni uyongcwaba mawubuya lapha emalibeni ungabusageza ngemithi yokususa isinyama uma unogeza ngensipho ungene ekhaya lo yamuntu oshonile uyahlala kuwe okwesibili abantu bala ekhaya bona benza imbuzi ngokusemthethweni benza imbuzi bahlangane bageze ngoba basuke besusa ithuzi lalo yamuntu kodwa wena ngoba uzothi bengingafiwe ekhaya bengiyongcwaba nje le yanto iyanamathela kuwe isinyama siyatholakala futhi ngokuthi uhambe endaweni la khona ekade kubulewe khona umuntu bese udlula lapho umoya walo muntu lo usukusa lapho engakalandwa abantu bakubo ngehlahla bese uyakubamba lento isinyama siyangena ngokuthi kade ungekho ekhaya kwashonwa uma sekushoniwe la ekhaya kwaze kwagezwa wena mawusubuya usuza la ekhaya ungakazi ugeze uyakubamba umnyama uyinto ke engena kumuntu ngalo ukuthi ubulewe cha ungabulewe umuntu nje lezo zinto lezo ziyenza ukuthi ube nesinyama uyahamba uyejele uyabuya ejele uza la ekhaya uyangena uyababingelela bayakhaga bayajabula emva kalokho uyima bekhipha inkukhu uthambe yogeza usubathelele ngesinyama ngoba ijele lifana nethuna ijele liwukufa lilodwa liyisinyama lilodwa iyona into leyenza ukuthi abantu bebe nezinyama ukuthola ukuthi isinyama siyaqhubeka lokhu sikhona singapheli size sishintshe isinyama singasabi isinyama sibe yibhadi ukuthi ube nesidino nyanya abantu sishintshe isinyama sibe yilento abathi isilwane ebusuku lomuntu ongamgezile eze kuwe ngokwamaphupho eze kambi ngaleyo ndlela leyo ngizothi namhlanje asiqapheleni ukuthi isinyama senzeka kanjani inkosi yomusa ke inibusise ngiyacela niqhubeke njalo nihlale kimi nami ngizohlala kini uma kukhona izinto engikhuluma ngazo nizoyithola uma ukuthi nisubscribeile kodwa qaphelani ukuthi isinyama sidalwa yini ngokuze enyangeni uyakwazi ukuthi mawufika la ekhaya sikusize sikwazi ukuhlukanisela lesi sinyama sisisuse kuwe usale uwena ngoba sizokuhlupha isinyama uma ungasazi ungagcina usuthwasa kanti nomnyama inkosi inibusise ongenzeki kubantu kumnguni kuyenzeka amen. Umelaphi wendabuko, umelaphi wesintu, umelaphi wezifo ezahlukahlukene uDr Mnguni nosanda kuhlonishwa njengosolwazi kwezokwelapha. Mina ngimbiza ngeFamily Doctor ngenxa yesiphiwo sakhe sokulapha izifo kumbe izigulo ezahlukahlukene enjalo nje uyahlola. Abakwa Dr Mnguni Herbal bathi impilo ibalekile ngakho ke waza wena nomndeni wakho nizothola usizo nanoma yiphi inkinga enibhekene nayo. Uyatholakala eNanda eMawoti kanti naseGoli uyafika
Uyafika bheka nje uzobe khona ngomhla ka5 kuFebruary eSoweto eMndeni South ku number 1625 Mukwena Street. Ngemniningwane ungashaya ku 081 295 0682 081 295 0682. AbakwaMnguni Herbal ungena ukhala uphume umamatheka. Umelaphi wendabuko, umelaphi wesintu, umelaphi wezifo ezahlukahlukene uDr Mnguni nosanda kuhlonishwa njengosolwazi kwezokwelapha. Mina ngimbiza ngeFamily Doctor ngenxa yesiphiwo sakhe sokulapha izifo kumbe izigulo ezahlukahlukene enjalo nje uyahlola. Abakwa Dr Mnguni Herbal bathi impilo ibalekile, ngakho ke waza wena nomndeni wakho nizothola usizo nanoma yiphi inkinga enibhekene nayo. Uyatholakala eNanda eMawoti kanti naseGoli uyafika. Bheka nje uzobe khona ngomhla ka5 kuFebruary eSoweto eMndeni South ku number 1625 Mukwena Street. Ngemniningwane ungashaya ku 081 295 0682 081 295 0682. AbakwaMnguni Herbal ungena ukhala uphume umamatheka.